Ingabe ike yakuvelela na lento yokuthi uhambe uyovakasha endaweni ethile, uyohlala nje amalanga noma isonto elilodwa. Ku-suitcase yakho ufakile nje impahla ozoyigcoka la uyovakasha khona. Wathi mawupaka wazitshela ukuthi hayi no, ngizofaka nali ibhlukwe neskipa nanawa amancapha ama-sandals. Ngizawubowagcoka ekuseni mangiceda nje ukugeza amazinyo, ngibhizi ngokuwasha izitsha ngomsebenzi wokulekelela lapho ngiyobe ngivakashe khona. Ngizabogcoka nali ibhluko nanasi iskipa. Bese-ke lezinye iy'mpahla-ke uzifakele ukuthi no, bese ngigezile kusemini sesiceda umsebenzi wasekhaya, sengiphuma ngiye ey'ndaweni ngiyovakasha, uyabona bayongikhomba iy'ndawo, siye emamoli, siya kwezinye iy'ndawo. Ngizabothatha lezi ezinhle-ke ngishintshashintshe ngazo kuze kushaye isikhathi sami sokubuya. Ube nje ngiloyo muntu kanti futhi ungumuntu othathekayo. Ugcine ugqoka ley'mpahla oyifake esuitcase-ini ukuthi hayi no, izinto nje engizozigcoka uma ngilekelela ekhaya. Ugcine uphuma ngazo ejardini. Phuma ngazo ejardini, badibane nawe abantu emgwacweni kuleyo ndawo. Soyaziwa phela uhlala uvakasha. Hey unjani Thokozini? Hey Thokoz, awungikhaphe la. Nakuwena sogibela emotweni yaloyo muntu. Uyahamba nawe ugcoke le bhluko leli neskipa bokufakele ukuthi hayi no, ngiyokugcoka endlini kuphela uma ngisebenza, uma ngisejardini la ngivakashe khona. Makushaya ilanga lesithathu solo bantu badibana nawe ugcoke le bhlukwe nale skipa lesi bosifakele esuitcase-ini ukuthi uyosebenza ngaso la uyovakasha khona. Uyothi nje mawulekelela ugcoke sona. Elangeni lesi-4 lesi-5 kugcine ikushaya lento, uma udibana nabantu kusengathi ungachaza bangakakubuzi. Kusengathi ungachaza ukuthi hayi mani, yazi bafowethu iy'mpahla nginazo, nethi nje ukuthi kunokuba nento engikhiphe endlini ngigcoke lezi engizigcoke manje enihlale ningibona ngigcoke zona, hhayi ukuthi ngize nazo zodwa noma yizo zodwa iy'mpahla enginazo. Abantu lapha abanakile, kodwa lento seyakudla ukuthi yazi sekuphele amalanga ayisihlanu solo nje ngifikile ngigcoke le bhlukwe leli nanasi iskipa. Ngoba into engiyinothisile ngoDisemba, we plan but God decides. Ungalala uplanile ukuthi osukwini elilandelayo uzokwenzani, uzovuka upende ma-window frame, ma-door frame, uthi mawuceda usika utshani bese uyacenta ejardini. Kuthi nje ngey'nkathi zantambama bese uyageza-ke uyobona ama-out. Avele afike nje umngani wakho uceda kuvula ipende athi hey mfowethu, ngiyakucela iyaphuthuma lento, ngicela uyongibeka isandla nje ungiphushise imoto yami ngihlushwa ibhetri. Izothi ngaduma ubuye uchubeke nokwenzayo, ngiyakubona uzoba busy. Uyivala ipende uphume ugcoke ley'mpahla oze nazo emakhaya ukuthi uzosebenza ngazo, uzolekelela ngazo, uyabona, kuze uma usebenza ungasolo ubabalele iy'mpahla uthi hey ngingayingcolisi, uzokhona kusebenzela kuceda. Uphuma ugcoke zona, fika niyayiphusha imoto kamngani idume, athi hayi ngiye emall. So uma ingangihlupha le mall la ngiyakhona ngizophushiswa ngibani? Ngiyabona ukuthi ngithola usebenza, asambe wena uzosala emotweni. Nguwe lo yaso phakathi emotweni, kiwa emall, anifika emall, usahlele emotweni yena uyaphuma. Kuvele umuntu owafunda naye. Akuvela lo muntu owafunda naye uyakujabulela, ucela iy'namba zakho, hawubekwa yini la makhaya, ukhuluma naye. Uyabuya lo omphushisa imoto lapha kothenga lento ayithengayo, sekuthiwa ha nawe ula. Kuyohanjwa uyobuya ntambama ngalesikhathi wena boyitshela ukuthi isikhathi oyobe ugeza uphuma uyobona abantu ngaso. Kuyobe kuleso sikhathi abakuletha ngaso, bakubeka egeyithini, amahloni akwenzani lapho ushiye obopende ngaphandle. U-anti wakho bekathi uyakufonela phela, wena uphume uthi uyabuya manje ifoni uyishiyile. Bekathi uyakufonela nje u-anti wakho, ifoni ikhala yodwa endlini.